asendlunkulu akhele iJozini namaphethelo. Ngibingelele kubuholi bami bonke beqembu lami le-IFP elingiphethe umongameli wethu umhlonishwa ubaba uVF Hlabisa. Igama lami uNkosinathi uSicelwa kaMyeni ophathiswe ukuba umeya walapha eJozini Local Municipality. eJozini Local Municipality enamawadi awu-23 njengoba sizoya kuma-local government sesizoba namawadi awu-25. Umuntu uthi akadlulise noma abike ukuthi usuka ngo-2021 kuya ku-2026 yini umkhandlu waseJozini oyenzele umphakathi waseJozini. Ngizoqala nje ngey'ngqalasizinda okuyi-infrastructure ekhona esiyenzile emawadini ahlukene. La sibala khona ama-hall laphaya ku-Ward 17 sakhe i-hall, i-community hall okuthiwa kuseziphosheni. Sakha i-hall ku-Ward 1 okuthiwa Impileni Community Hall. Sakha i-hall kwaPhawini, uPhawini Community Hall eWard 19. Sakha i-hall okuthiwa kuSonaleni Community Hall eWard 12. Sasuka lapho sakha iy'nkundla zezemidlalo okubalwa khona Imfungo Sport Field eWard 19. Sakha uBombo Sport Field oluWard 2. Sakha Oshabeni Nyathini Ward 18 nakhona Sport Field. Sakhanda isinethezekile Sport Field okuWard 5. Sakhanda isibono kuhle Sport Field esikuWard 4. Sakhanda iMakhana Sport Field ekuWard 13. Sakhanda iSport Field okuthiwa Ophansi kuWard 3 eJozini. Sase siyadlula siya kuma-access road lapha yakuWard 21 eMlotheni. Sakhe umgwaqo nakhona sawufaka itiyela kwaba kuseMthelu access road okuWard 5. Nakhona sakhe umgwaqo uGravel road kwaba iYangen Causeway bridge esiyakhe kuWard 9. Kwaba iMandonya access road kuWard 4 nakhona bekuyindawo eshelelayo safaka igravel. Kwaba iMbubeni gravel road ekuWard 6. Kwaba i-upgrade of Umkhuze tar road ekuWard 20. Kwaba uMtshakela access road okuWard 9. Sase siyabuya okunye sikwenzile sathenga i-yellow plant, imshini yethu yokwenza imigwaqo la sathenga khona TLB, iGreater, iScavator nama-truck awu-3 okuthutha inhlabathi nama-water tank akhona. Kuthe kusenjalo sase sikhanda imigwaqo ama-access road lapha eNsinde village safaka i-tar road kuWard 7 ilokishi lonke beku gravel salishintsha laba i-tire road safaka itiyela. Kusenjalo siphinde saba nama project aka LED lapho ebesiya khona emphakathini ukuyolekelela osomabhizinisi abancane ukubathuthukisa. La kakhulukazi eJozini siphila ngezolimo kakhulu nange-tourism. La sikwazi ukuthengela khona abalimi amapayipi okunisela nama-water pump okudonsa amanzi. Kwaba nogandaganda futhi esibathengela bona abalimi eJozini. Saphinde sathenga negxobo nefenisi wokubiya amasimu abo lapha abalima khona. Siphinde futhi salekelelwa uCocta, emisi waCocta ubaba uThulasizwe Buthelezi lapha asilekelele khona ngemshini yokugunda utshani, imshini yokusika ihlahla, ama-cold room namanzi namapayipi okudonsa amanzi. Waphinde wasilekelela futhi nama-car wash abekade khona endaweni wathengela imshini yakhona yokusebenza ema-car wash. Saphinda futhi ngoka-MEC wa-agriculture usilekelele ngey'ngodo, wasilekelela nangocingo kuma-co-op awu-7. Waphinde walekelela ngey'gxobo nocingo
kuward 12 kuward 23 eBhambanani la lekelele khona uward 23 ngeyigxobo ezingabiya about 10 kilometers ukuvimba amasimu noma ukulekelela abalimi emasimini abo kuba impahla zingabalimazi bangadlelwa zimpahla. Saphinda futhi okunye esikwenzile okuyi-service delivery ukuthola i-license noma imvume yokutesta izimoto kwa-traffic department esinawo olapha eMkhuze. Enye achievement leyo ngoba njengamanje umkhandlu usuyakwazi ukuthi uteste eMkhuze, uthole i-license, uthole i-learners obekade kungenzeki. Okunye sithole izindlu ezibizwa ngolindela ezu-189 since umuntu waba nesimo sokuthi sifesane nezimvula ezinamandla zagugula imizi yabantu eJozini. Sikwazile ukuthi silekeleleke uhulumeni omkhulu ngezindlu ezu-189. Waphinda futhi ukulungisa ama-bridge akhahlanyezwe izimvula. Kunama-bridge esiwalungisile lapha ko-Ward 9 nako-Ward 6 esilungise khona ama-bridge ayigugulwe izimvula nako-Ward 17. Salekelela abalimi emasimini ngokubabiyela izingadi zabo namasimu abo amakhulu abalima kuwo umoba. Saphinda futhi kwalungiswa imigwaqo engenele emakhaya. Kwakune operation esayenzo kwakuthiwa Operation Mbo lapho esasiqasha khona i-truck noma i-TLB yosomabhizinisi bendawo ukuba silungise imigwaqo yakuleyo wadi esuke ilimele. Cishe lolo hlelo lwenzeke wonke amawadi aseJozini awu-23 kuwonke amakhansela noma imigwaqo ingaphelanga yonke kodwa imigwaqo eminingi eyayinqamukile sakwazi ukuthi silungise. Ngesikhathi umuntu engena waphinda walungisa ama-potholes ayegcwele eJozini edolobheni kungasahambeki. Salungisa ama-potholes safaka itiyela naseMkhuze senza into eyodwa ngoba kwaseqophoka amadolobha onke. Salifaka itiyela sawaphesha ama-potholes kuyahambeka. Bese kuthi ama-project ke in progress njengamanje. Sine ugedleza community hall Ward 5 esilindele uphele ngoSeptember 2026. Sibe neManyiseni Sport Hub Ward 15 nawo silindele uphele ngoAugust 2026. Sibe noNyamane Sport Field Ward 11 nawo silindele uphele ngoAugust 2026. Sibe noLangeni Access Road Ward 14 esilindele uphele next year. Kube okunye okulandelayo kuzoba nendlu esinikele ngayo lapha kuWard 6 esesiyakhile engicabanga ukuthi siphelile siyoyi-handover yomndeni wakaMasuku okhona lapha ya obuhlala endlini engekho right uba kwakhona engaphathekile kahle. Ukunikezela ngendlu eWard 5 eyakhiwayo eyizophela kungekudala sinikezele futhi kubantu ababekhahlamezekile. Njengamanje siseyinhlelweni zokuhambisa izinto ezayicelwe ngabantu okungama-project awa-LED okulekelela somabhizinisi bakithi abancane kule nyanga kaSeptember sizohambisa khona eindaweni okuthinta imishini yokuthunga, imishini yokusika utshani, imishini yokukhiqiza ama-ayisi. Kube ikho konke nje lokho okulekelelayo indwangu zokuthunga nokulungisa izinto zokusiza abamasaluni abasebenzayo nabenza ama-catering kanjalo nabalimayo nabasika nabanye bacela imishini yokusika inyama. Yizo zonke izinto esizoyihambisa lezo. Njengamanje sinohlelo lokulekelela ukukhokhela ingane lezi ebeyikweleta ezikoleni. Sizoyiphungulela izikweletu ukuze ikwazi ukuthi ithole izitifiketi lezi seyiqedile ezikoleni kodwa ezinezikweletu ezikoleni. Siphinde sibe nohlelo lokulekelela izikole youth ngokubizwa ukuthiwa ama-boot camp la masebenza umatikuletsheni bebhala ngoDisemba. Sikwazi ukuthi sibathengele ukudla
ngesikhathi bekhempile ezikoleni sibalekelele ngokuthi siba provide ngama food parcel kuze bakwazi ukuthi befunde esiswini ku right bekwazi uconcentrate ezifundeni zabo. Saphinde saba nohlelo lokulekelela abanye babafundi eJozini abebengodokotela befunde ezikoleni ezahlukene abayisihlanu la bebekweleta khona imali la ko 140,000 98,000 ngokwehlukana kwabo. Abesebenzi onyaka wokugcina kodwa uNSFAS usubaphikisa ukuthi bangakwazi ukuqhubeka ngokuthi bakweleta. Sikwazile ukuthi sibakhokhele beqhubekele izifundo zabo. Ngifisa ukuthi mhlawumbe ngime lapho ngezethulo zaseJozini okuyintuthuko noma kuyi-service delivery eye emphakathini kunike nokunye esiqhubeka nakho ukulekelela umphakathi wakithi esethembayo ukuthi ngazo zonke lezi zinto esengiyibalile umphakathi uzobona ukuthi nangampela singabafanele ukuthi bangaphinda basinike elinye ithuba emkhandlweni waseJozini sibahole. Kuningi ke sinephupho nakho sisebenzisana kahle namakhosi kuzo zonke indawo zamakhosi sibambisene siyaba nemhlangano namakhosi sibuke ukuthi imphakathi sithuthukisa kanjani neyingqinamba siba nazo amakhosi abayingxenye ukuthi sibonisane konke lokho kuze umphakathi wakithi uthuthuke. #Sethembe.